Kuphambane isystem ke this time indaba evele zakhulunywa uNota. Hey, uyivele wayithi nje ba uNota naye futhi le ndaba wathi kahle uKelly Khumalo benozandi babenza itrisamu yini benosenzo Meyiwa bobabili uZandi noKelly babehlanganyele usenzo kwenziwa inkonzo yasekamerweni benza itrisamu. Hayi uthema ngena nalezo ku Twitter kwaphambana yonke into ku Twitter awuzwela engasapolisi maseko ke uNota uvele nje wayibeka ba wathi nje kahle usenzo benoKelly Khumalo babebambe inkonzo yasekamelweni ngaleli bobusuku lobu adlula ngabo usenzo behlangene nosisi wakhe uZandi. He uyibeke kanjalo nje ukuthi akasa understand noma okusho ukuthi kwakuhlangenwe kwenziwa inkonzo yasekamelweni kusisi nosisi behlanganyele iboyfriend kasisomdala. Hawu ay bahlali ziningi indaba ephumayo ke manje since uba usenzo Meyiwa ke wadlula ziningi zahlukahlukene kodwa le ivele yangishaya ikhanda ngoba futhi akagcinanga lapho ke uNota uyasho ukuthi uZandi benoKelly babenza itrisamu umthokozisi begadile phela ukuthi angatholi ulongwe ukuthi uyayuzwa igirlfriend yakhe babonke badlalisana ngokocansi benoKelly benosenzo Meyiwa noKelly kuhlangenwe so yena angatholi ukuthi wenziwa isilima kunento ekanjena eyenzekayo behind doors eyingale yena engaboni. So ke usevele nje wayiconclude indaba wayiqeda kanjalo ngokuthi nje la akusekho kunyasa ngaphinda kuzwe akulalele usayithole yonke indaba yonke information ukuthi kahle la kwakubanjwe lenkonzo yetrisamu iko nje bashintsha indawo ukuthi nje bewethe wethe usenzo akungabanjwa ama calls kalongwe base bashintsha indawo beza kaKelly Khumalo manje babeshintsha umoya manje beza kaKelly Khumalo ngoba kwakubanjwe itrisamu manje lo umthokozisi shem wesekhathele ukungaphenduli ke ingcingo zika lo phela owaziwa ngokuthi ulongwe thwala. Hayi ziphuma zishisa ngiyakutshela wena asazi ukuthi iyozala nkomoni manje kushuthi kuyacaca phela ukuthi ulongwe waseke kwakuthiwa ngabambi nje ifoni ngoba phela uzodinwa mayithola lento ethola ukuthi uyasebenziseka yena njeba phela ubaba wakhe uproducer kaSisi Kelly Khumalo ekuphinde futhi igirlfriend yakhe iyasebenziseka ngala futhi emakhoneni kodwa phela ngeke sazi ke kungenzeka ukuthi nale suggestion ebekwa uNota iqiniso ngoba ama-drugs lawo ama-drugs angakwenzisa noma yini ungaboni uma sowuyenza lento ngoba phela usuke uhigh so angeke sazi nabanye ke bayasho ukuthi kungenzeka ukuthi ngampela indaba yahamba kanjalo engathi impela uza nomkhondo wayo le ndaba engathi impela kushuthi kwahamba kanjalo ngoba phela labantu babebhemile bebhema lezinto ama-drugs so uyazi ama-drugs angakwenzisa noma intoni so asazi ke sonke ngoba phela iqiniso aliphumi kungani ukuthi yena umthokoziseni angaphumi neqiniso ukuthi kwenzakalani mhlambe imibuzo lapho ke manje ingastopha nokuthi suspecta izinto eziningi sisola izinto ezingekho
kodwa nje unontake uyibeke kanjalo indaba ku Twitter ukuthi nje ulo Ukelly Khumalo benozandi babebambe i-threesome noSenzo Meyiwa. Hayi ke webahlala ke ngime lapho ke ngicela ningilandeleke bese niya like and follow ama video wami. Niphinde futhi ningisubscribele kanjalo nginithanda ule njengezithupha ziyegwayini.